Kuthiwa abaningi uGatsheni ephendula lona ke iGcokama lapha enkundleni yokuxhumana eyaziwa ngoFacebook. Sawubona kuphi nakuphi la kufike khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena mathinto acebisa into mzomqamela amehla abanye baqhumana imali to wazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicethe wenza ukulungile upress subscribe button share pin comment. Kanti ke ngabe umdala like siyajabula ukuba nawe siphinde sihlangana futhi emavideo amadala ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe akumahala ukulike kanti futhi nakho kumahala so senze ukuthi kube wena oqala othola ama special notification base kufakela ehamba phambili ngana kwethu uyayazi inhloso yokuthi ubelana ukuthi ke zonke izinto zakho zihleli zi-updated when it comes to indaba zikamaskandi ikakhulukazi sithi 70% maskandi news then national news sithi 30%. Okay ngane zakwethu uGatsheni lapha ke useputshuze istatement ekhokhelwa iUnizon njengoba ke iGcokama like lasho lathi bebefuna lona noPenny kanye noNetbank laphana emcimbini weUnizulu babethe bethola yena usomgantsha ngo15 ngeke ngayiposta leyo video mina kwethu mawuthi akazibone nathi sithombe sayo icheck la emavidweni makuukuthi ingane zakwethu ubusaseleke uGatsheni uthi mthandeni mfoko amanqala ngiyaqonda ukuthi bewuyidlalela kanti ke njengoba budlala khona kunjalo nama ngiphenduli ngoba nakunenhliziyo noma kunelukuluku elikhona kodwa ngiphendula ngoba igama lesikole lingagcina licekeleka phansi cha mkhaya ngizokuthengela ibhodlela wasefaka sona ke istatement se proof of payment ka 40,000 ingane zakwethu abaculi banemali ngendlela eyisimanga wasethi ke yena ingakho ama price akhe negotiable bakithi angazi ukuthi kuthiwani kodwa ke ingakho ekwazi ukukhulumisana nabaqashi abasuke bemqashi ngoba udlalela the purest aphinda adlalele the richest. So guys, akethu sana singisilese sifaka uGatsheni kwistatement sakhe kule video noma ke kule video kule statement asidedelile lapha ke kuwona ke uFacebook. Ngane kwethu mawuthi uphuthelwe ngempela kumnandi kumaskandi ziyakhala kanti ke uGatsheni ukuvezela ngokusobala ukuthi ayikho malanele kulento kodwa uzama ukuvikela isithunzi sesikole ngoba ke abaculi banokuxhaphazeka bese kuvikwa ngamagama abanye abaculi. uGatsheni uqashwa ngo 40,000 ngibambe kwivideo landelayo.